Mina bengicela lamadoda lamabili bathi uhlatshwa lo nomunye umakhanya. Lamadoda lana angazi noma ngizothi ingoba mhlawumbe bazama ukutrenda or azama ukwenzana, I don't know. Laba bafo laba abahlukani nento abangahlangene nayo. Mina nje ngikuthatha njengokuthi bayaphapha nje, bayaqina ngoba ibona bodwa bakhuluma izinto engahlangene nje futhi nanabo. Udaba oluthinta ukuqoqwa kwemali, imali yayiqoqwa abaculi beyihlanganele bodwa, kwangenelana nabanye abafana nama-actors naze bangena nabo ukuthi balekelele. Inhloso kwakuwukuthi balekelele ekuthenini lo mfo uSicebu angcwatshwe kahle ngendlela bebemhlonipha ngayo abaculi bamaskandi. Ukuthi bebezomhlonipha kanjani-ke kwangasiyona indaba ehlangene nathi singabantu nabo laba bafo laba bawu-2. Lento ayibathinti bona sidalo. Uma ungahamba uyobuka ingxoxo yayihlanganisa bonke abaculi, kwaba isivumelwano sabo bebonke ukuthi imali le izothathwa ukuze ilekelele ekuthenini lensizwa yakwaDlamini ingcwabeke kahle ngendlela esezingeni eliphezulu. Okwamasoso, imali yesoso, umuntu imali yesoso uyikhipha yena mayiyokhala. Abaculi mabeyokhala lapha bayifika bayikhiphela bona imali yesoso, umuntu eyikhiphele ephaketheni lakhe. Abaningi bebekhipha iy'nkomo, abaye bekhipha izimvu ngenhloso yokuthi umuntu useyikhipha yena ngakwelakhe isayidi, hhayi ngokuhlangana kokuthi abaculi bona babe nanhlosoni ngayo yonke lento. So mina bengingayicela lezi nsizwa lezo-2 ukuthi uma ngabe kuthinta umaskandi abaphume ey'ndabeni zomaskandi, balungile nje besikhuluma lo msangano abahlale bokhuluma la ko-TikTok, kodwa bangakhulumi into abangahlangene nayo lapha kumaskandi ngoba babengayona ingxenye yesivumelwano esenziwa abaculi ngokuthi le mali izosetshenziswa kanjani ukuthi ikwazi ukuthi ilekelele ekuthenini insizwa leyo kaDlamini uSicebi inkosi yamagcokama ingcwabeke ngendlela. So ihlukumezile le nkulumo yalamadoda nje kahle kahle nje thina singabalandeli bomculo kamaskandi, isiphazamise kakhulu ey'nhlizweni zethu kangangokuthi sisesebuhlungu njengamanje bokudlula kwalo mfana waDlamini emncane, eshiya iy'ngane zakhe yisencane, eshiya umkakhe kusekuhle. Wahamba umfana, sahlala nobuhlungu singabalandeli bamculo kamaskandi. Ukusukuma kwabaculi bakamaskandi bethatha umsebenzi wabo benikela ngakho konke okusemandleni ukuthi le nsizwa kaSicebi ihlonipheke noma isiya endlini yayo yokugcina. Akumusa ukuba indlela yokukhanda imali ngento ebuhlungu ngoba kusithintile kakhulu, kusiphazamisile nje ukuthi kulokhu kukhulunywa kubhixwana ngodaba lemali eyayihlanganiswa abaculi. Bafowethu, mina ngumlandeli umculi kamaskandi, although-ke ngithanda nje kumaskandi wonke, kodwa phela nami ukhona umuntu engimthandayo nje engathi hayi lo ngamfela makuza ey'ndabeni zomaskandi. But ukulimala kumculi oyedwa nje alimale ngale ndlela ke kuzwakale kangcono uma kuthiwa umculi ugulile wahlushwa ukugula, ngoba nawe ugcina usumuzwela ukuthi uNkulunkulu akamthathe Nkosi yami angcono avele aphumule, ngoba lobo buhlungu busuke buzwekala ngisho nakuwena. Lokhu kwenzakele ukuthi umfana ehlelwe ingozi embi kangaka enyantisa igazi kusenze sonke sashaqeka enhlizweni zethu. So mase kuzoqhamuka abantu bakhulume incova nje into engahlangene, ukukhuluma imbhantshi wodwa nje, lento iyasithunuka kakhulu enhlizweni kangangokuthi laba fo laba baze bakhombise nanenzondo abayibhekisa kumuntu thizeni. uKhuzani wayekuthula leya nkulumo lapha ngokwesivumelwano sabaculi bebonke, hayi ukuthi wayithathela yena isinqumo ukuthi imali yokulihlangana yokulekelela
ukudlula emhlabeni kaSicebi. Leyo mali izofanele ukuthi isetshenziswe kanjani. Kwakusivumelana basenza bebonke beyabaculi bamaskandi nabanye-ke nje kama-actors afa angenelela. So siyacela Mhlatshwayo, angikwazi nakukwazi-ke mina, kodwa nje ngithuke nje usukhuluma usubhavuma usuzenza umuntu ongathi wazi kangcono. Kwangicasula nje ngathi hayi lo mfolo kuzofanele indaba yakhe ekibheke ikisukunyelwe, ngoba uzophaphalaza azahambaphaphalaze nangendlela engekho right. Uma ngabe kuza esigabeni sesoso, abaculi bebeyokhala kwaDlamini bafike bayikhipha imali yesoso yabekwa ngalendlela yayibekwe ngayo. Kwakungahlangene nalokho ababekade bekwenzile laphaya ekutheni bakhiphe imali ukuthi bahlanganise ukulekelela ukuthi uSicebi akwazi ukungcwabeka ngokuhloniphekile. Kwakungasahlangene lokho. Abanye abaculi sokhumbula abanye bebekhipha iy'nkomo, abanye bekhipha izimvu njalo njalo ngenhloso ukuthi lo mfo angcwabeke kahle, ngabe bikho inkinga. So siyacela bafowethu, le ndaba le iyekeni, ngoba aniyazi nanokuthi iqalephi, aniyazi naningekho naningeyona ingxenye yokwenziwa kalento. And ngiye ngithi mina abantu abanjengani angazi ngenza kanjani. Abanye abantu babe nesipidi nje banishaye nje ma uphaphalaza nje bakungene ngenduku, ngoba manje nisuke nifaka abantu umoya omumbi, umoya wobuthakathi enhlizweni zenu, bese nigcina nifundisa nabanye abantu. Vele nje uqhamuke phakathi komphakathi, umphakathi uvele ugxobe nangamatshe. Ongcono ufe, ngoba manje lento yenu ukuthi nifuna ukuzogqama ngamagama abanye abantu imbi ngempela. Yabona nje ngiyanifisela ukuthi ngathi umuntu angavele nje ashayiswe imoto, ongcono kufe yena. Ngeze sikhale ngisho ukukhala nje, siyobonga isithi siyabonga kuzobe kube nokuthula ezweni. Njengoba nabanye kuyaye kwenzeke ma usuhluphile nje ube khona ukukwehlela uyifele, bese siyayithulela-ke, ngoba manje vele ususikhathazile, ngoba manje sihlezi sikukhuza ukuthi no, phuma ey'ndabeni ongahlangene nazo. Awunaki utwayi lakho, ngoba masinganiphenya khona amantwayitwayi axakile ngani. Mhlawumbe abanye bena abanaki ngisho abafazi bakhuluma nje safuthi la ey'nkundleni zokuxhumana, bayizinshasha engenamsebenzi walutho. So please siyacela bafowethu, le ndaba le yokushona kaSicebi isiphathe kabi, silimazile ey'nhlizweni zethu kakhulu. Mase kuzoqhamuka okunye ukukhuluma okunje kuyasilimaza kakhulu-ke, kanti akukandluli kapholi kahle kahle nje kusekude ukuthi kuphole ukuthi sike saba nesizwe okuthiwa uSicebi yakwaDlamini. Please siyacela Mfowahlatshwayo, nawe emakhanya nabanye-ke enikhonkotha nabo la ey'nkundleni zokuxhumana, sicela nikhonkothe ngezinye izinto, ningakhonkothi ngalolu daba oluthinta ukudlula emhlabeni kaSicebi nokulekelela kwabaculi ekutheni uSicebi angcwabeke kahle. Phumani kulezi ndaba, ayisizona ezenu, phumani kuzona ngempela ngoba ziyasilimaza.